Nginibingelele futhi namuhla sizokhuluma ngekhandlela eli-blue, ikhandlela eli-blue. Ngicela ukuthi u-subscribe uma kuwukuthi umusha, usilandele ku-TikTok uphinde ucele inamba. Kanti-ke ikhandlela eli-blue ubuwazi ukuthi elesithunywa. Ngakhula amakhehla kubaba asentabeni, akhonze ukukhuleka, futhi-ke banolaka lapha. Kanti leli khandlela futhi liyangena kuladi labantwana nalasesithunyweni. Oh, ngiyathemba ukuthi uphendulekile njengoba ubuka le video. Uma unga-subscribe-ile, subscribe, uhambe naku-TikTok uyo-subscribe ukuze noma nini masiphosta usheshe uthole i-notification. Ngicela usi-inbox-e ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp le esizokwazi ukuthi-ke usibuze kuyo njalo ekuseni. Nisale kahle.